Ama Satma Awards asebuyile kanti Alex FM iqokiwe ngaphansi kwecategory ethi Best Traditional Community Radio Presenter. Votela abasakazi ababili bomculo kaMaskandi eAlex FM, uOlwethu Majozi noVezi Ntuli. SMSa igama elithi Satma 129 ku49495. Satma 129 ku49495. Vota kaningi ukuze sithathe le ndondo asibuye nayo. Danko. Sanibonani molweni ninonke nibukeleyo njengabo. Masithathe ithuba man ngibonge kakhulu kumaSatma kunye nayo wonke umuntu owavota wambeka show pass yangena kumaSatma 2021 angayikhathekora bayibiza ngokuba the best traditional community radio presenter ka-2021 kumaSatma. Ngenileke ba na uLwethu Majozi nayo uVezi Ntuli ngehlelo lenzisayo ngemigqibelo kusukela phana 12 kuya 3 uqhakaze izithu eSFM 9.1 elevate. Asibonge sikunconcoze nje bese shiloke umfoka Majozi igama lami ke uVezi umfoka Ntuli. Mina nje ngizele uzokhumbuza ukuthi ke uvota kanjani. Uvota ukuthi ke ubhale igama Satma 129. Satma 129. Usatma wakho umenza abe mkhulu kuba uS omkhulu, uA omkhulu, uT omkhulu, uM omkhulu bese kuba uA omkhulu. Ungashike isikhala bese ubhala 129. Bese ke ivoti lakho uthumela enambeni ethi ke 49495. Uphinde inamba 49495. Bese ke lokho kukunikeza ke ivoti lakho ke libeke elisemthethweni. Ungavota noma kangaki. SMS ibiza